PSL Pulse ngiphethe ibhakaniya nesandawana awuthiyami Imnandi bheka uyabona namhlanje kumnandi nje ngoba mina ngithi do like I do do like I do mangiyenza ayenze makayenza ayenze bheka mina ngisahlela ku number 1 lokho engikuyenzayo akakuyenze akuyenze ngikwenze kodwa kusalayo ngisamlida nge 1 point 1 goal mina ngithume umuntu ngizosithuma myself yes I'll do it myself ngizosithuma mina ngithi Kabuyelo this league Kabuyelo we are not sharing with anyone this league. No, we can share other cups, but not league. Uyangichaza ngoba wena uzithumela entweni engishoyo ukuthi ngithi do like I do mangisha 2 uzoshaya 2 mangisha 3 ngishaya 3 okusala kuzogcina bani ugcina khona kugcina bani mina ngiyasithemba angithi wenzile ngayenza ngiyenzile wayenza Khosi okay manje imancane mina umuntu lo ngimbeke uyi1 ibhakaniya beke ibhakaniya eye to eye pound to pound sizocetha khona lapha phambili bhakaniya sicela nje ukuyenza itribute kaMakhalanjana